Kulungile. Ngiyifuzele nje kusho. Ah, kodwa mhlawumbe Indlela ibuzwa kwabaphambili. Oh, no, no, ngithi. no, no, uya- Indlela ibuzwa kwabaphambili. Kodwa ngiyakuchama mkhaya. Sengatshanywa wena kodwa nkosi kodwa kulungile. Awuyamela. Mana ke mkhaya. Mana sisi ke kwangigijimela lapha. La mangicishe amakhamera lapha kungenzakalani? Hayi lutho ngawukuthi nje phela angikhumbula ukuthi amadoda aya akazwana Anginiki. amandla. Amadoda angeke azwana amandla Cingwane. Ngindoda ngokwami uyangibona. Hayi lethu. Mana ke nginenkulumo Eh anginyanyanga mfethu udlala inja. mana mana Udlala inja. ngizwe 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 Izi bese beyichasa ngenkomo. Angikubizelanga Udlala lo inja. angikubizelanga indaba zami zomathandana. Inkulumo yami wecingwane ngizwile ugagamela lapha ungeqela uzongitshela ngabafazi bakho hi mina hi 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 abafazi bami la eMzansi ziyavela omana lapho ngikutshela bayakuveza ukuthi cha wena nabafazi into engasekho nje abafazi bavele bashiya bathi akekho umuntu omathandana nohlanya. Wena uthini? Ngifuna ukubuza kuwena angithi yabo ngibize Wena wena. uthini? Angitsho na Ngibuza wena wena uthini? Man, okwami kade sikhuluma sinengxoxo ende ngikuncoma Uthi ubuhlakani. wena uthini? Ngifuna ukwazi mina. Mana wena uthini? Ukhuluma nje ngazihlwele. Wengizwe bathi Abanazo inkinga kubo. Zithi inhle. Abanazo inkinga makubo labo abantu abakhulumayo. Umndeni wabo nomalume babo bonke baganene akukho dadewabo ocela ukuzowushawa umoya kubo, akukho dadewabo obuye emndeni wacishe ucashiswa kukakuzwa wena uthini? Bapha abafazi bakho. Ningamanyala Ningizimu Afrika, ningamanyala, ningamanyala abuke impilo zabantu azakhohlwe ziyimpilo zabo. Ngeke ngisayisho-ke net west nani nani ngoba yangihlula leya nto, ngiyaxolisa South Africa. Ama-direction angishaya kodwa iqiniso ngangifuna ukulikhuluma yilelo ngifuna ukukhuluma manje lokuthi uma ngabe uwumuntu ungagxeki impilo zabantu uzikhohlwe yakhe impilo ngoba ekugcineni kosuku sonke la sizophila azile ukuthi khona umuntu oyedwa ozobukwa abe yistar kodwa wabekezela waba inkunzi wamala lapha komhlaba. Namanje-ke ngithi mina phumani ey'ndabeni zami, phumani ey'nkingeni zami, zinja godoyi msuni ezinja msuni yonyoko ngiyanitshela manje phumani nje ey'ndabeni zami mina yazi faka ayiyazi khipha kwasho indiya. Ngana kwethu ngiphendulekile yezwa kodwa hlisa ulaka. Angifuni le nto cha angifuni. Hlisa umoya, Awena Mangoshana. ubuza lowo doti loyo ngoba mina mangakubuza ukuthi mina abantu bathi wena uzele wena wena basho ukuthi uzele uzele Ulwelani, ulwelani? Nengane ziwu-2 ewuyizale uzele kwagcaba 2 uzele 2 lapha ephisha kwemfolozi kwaSibisi emva Bana, kwashiya ulwelani? umendo Ulwelani? washiya umendo wena Ulwelani? wabuya wena wazofuna udumo ngapha sagcina ugqoka amaphinifa umphekwe yibaya uzenza insizwa namhlanje uyi-slay queen. Ulwelani? Wena-ke ngiphendule phela nawe ngiphendule. Bawubuza omunye lapha phakathi kwami. Doti mina nakubuza phela kade ngikwazini. Uhluselani ulaka? Cha ngitshela iqiniso ngiyakubuza. Umoya phansi Manqoshana. Ulifihlelani lolu phuthudu lengane nalo? Ulifihlelani? Ufuna ukushaya amadoda, ufuna ukwehlisa isibalo. Kulungile, ngiyabonga Cingwane. Ufuna ukwehlisa isibalo. Ngiyabonga. Hayi,